Mase ngamsimpula-ke emva kwalokho ngathatha into yakhe ngayifaka emlomeni ukuze ngikwazi nami ukuthi ngithole iphisi emoyeni wami because bese ngingasanayo iphisi. Uma ukuphuma kwamanje bekuyena nami. Wawuyicabanga yini yonke lento oyishoyo la ucabanga yini ukuthi umsimpula enakakhalanga yini umsika like ipain phela le akusanga yini utshwala kanti oyiphuza obunjani? Uyabo ngamsika wakhala kanye kwabo ukuthula ngayitshela ukuthi hayi mhlawumbe useshonile noma kwenzakalani. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje basholo udadewethu othi-ke kunodaba afisa udingida noma wakhe. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona babukeli, mina ngiqhamuka eNdwedwe ngokuhlala. Qhamuka eNdwedwe. Yebo. Uhlala lana uhlala eNdwedwe noma usebenzela la eThekwini? Ngisebenzela la eThekwini. Usebenzela la eThekwini. Okay. Manje kubekwa yini la? Ikhipheni imfihlo. Iqala phi imfihlo? Imfihlo yami iqala nje kudala mhlawumbe 2 years back because bengihlushwa i-stepfather sami. Because umama kade ngimbikela ukuthi siyangihlupha njalo mase emsebenzini singenzise sifuna ukulala nami ngenkani nje. Yibe ngithathe nginaka umsebenzi wasendlini naso sona la sifuna nje lento esiyifunayo. Okay. Umama ngimtshela so bengangikholwa ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngelinye ilanga edakiwe ngimndane ngimsika into yakhe ngiyifaka emlomeni wakhe. Manje-ke okay, Ima, wait. Wayicabanga nini leyo ukuthi-ke na umnqume uto wakho ufake emlomeni? And futhi wayenza kanjani like ngithathe nje ungise kulolo suku? Kwakuwusuku ngelinye ilanga wafika kumina ephuze kakhulu. Wafika emayenza lento yakhe ngathula ngathi lo ngimbekele nje isikhathi sakhe ukuthi mase selele ngizofika nje ngifike ngimsumpule ngiqede ngiyithathe ngiyifamily because bese ngikhathelo yena because umama bengakholwa sonke lesi sikhathi. Manje ubesaka wakwa-grape yini noma indlela ade kuthinta ngayo? Wakwakuthinta? Ubengidlwengula. Ube-grape? Yeah. Noma wakho ubuthini-ke ngimtshela? Bengithi mangimtshela mphikele athi asozayenza leyo nto lo muntu lona uyena osondlayo la ekhaya. Ngimtshela ukuthi maphela ukuthi uyasondla kusale into ayenzayo ukuthi uyenziswe yikona lokho. Futhi angangikholwa. Mase sengimtshela-ke hayi kube into ephela kanjalo nje futhi ngikaze ngabona ukuthi hayi no kumele ngenze something la ukuze nami ngikwazi ukuthi ngiyivikele kwesikhathini samanje. So manje ngalolu suku umsimpula ngiyeza ukuthi wayiphuzile but imuphi lo mbeso sharp kangako usebenzisa and wayenza kanjani lento yakho uma uyichaza? Ngase khona ngelinye ilanga afika yenza khona ngaphuma ngumngawo ngageza ngaphuma ngumuntu edrobheni. Ngahamba ngololu mmesi. Ulolapha edrobheni? Yebo, ngaphuma ngiyololu mmesi because nje ngafike ngawuthenga u2 ngahamba ngawolola ukuze noma ngithi mangiyenza lento le ngiyenze nje kube into ephuthumayo kube into manje ngaze ngifice abantu abaningi. Yeah. Ngase ngathenga nama gloves ngabuya. Mangifika kwequka usuku la ngakusasa kwakulesihlanu ngakusasa ngomgqibelo mayifika uma ezophuma u3 wafika nje kusene edakiwe kozilanga bo 12 kwayimayelala. Ngathatha imese yami ngisema gloves ami mase ngamsimpula-ke emva kwalokho ngathatha into yakhe ngayifaka emlomeni ukuze ngikwazi nami ukuthi ngithole iphisi emoyeni wami because bese ngingasanayo iphisi. Uma ukuphuma kwamanje bekuyena nami. Wawuyicabanga yini yonke lento oyishoyo la ucabanga yini ukuthi umsimpula enakakhalanga yini umsika like ipain phela le akusanga yini utshwala kanti oyiphuza obunjani? Uyabo ngamsika wakhala kanye kwabo ukuthula ngayitshela ukuthi hayi mhlawumbe useshonile noma kwenzakalani. Because nje ngafika nje ngangenze sure ukuthi yonke into yami le ngiyenze clean because ngangidlala ngisho ingoma ngidlayela phezulu. Ukuze umuntu mayezwe ukuthi ngathi khona umuntu omemezayo angezwa kahle hle ukuthi akasezwe noma ingoma noma uyena yini. Ngayenza into yami ngaqeda because vele ngasingiplanile lento lesikhathi eside. Umbesi wakho usharp ngaleyo ndlela? Wawusharp ngale ndlela ukuthi nje. So Ima wenze njani? Wamqaqa ibhluko wenze njani? Phela vele njengoba ngimqaqa yabo yena mayevula amehlo kancane uyabona ukuthi mina futhi nami sengifuna lento le futhi ngifuna siphinde. Kanti ngizoyenza into engiyenzayo amntana aqhubeka lala. Ngasika wakhala kanye wathula ngayitshela ukuthi hayi futhi useshonile. Kodwa ngayithatha into yakhe ngayifaka kuyena ngaqede ngathatha izinto lezi ngahamba ngoyibeka la ngiyibeka. So ngoba ngizama uyicabanga lento. So ngoba uthi-ke na wabona ukuthi wena mhlawumbe usufuna lento. Shuthi laselimile vele. So kwabalula ukuthi uvisana udunqo. Yeah. Because nje ngaqale nje ngamdlalisa nje kahle ukuze naye phela yabo
Hhayi wayitshela ukuthi naye ayisho ukuthi ziyakhala. Okay, usumfakile-ke emlomeni-ke, I'm sure wayopha phela lowo muntu. Ngamshiya kanjalo, ngangasenandaba nayo yonke into eyenzakalayo kuyena. Kodwa mina owami ezami izinto nje ayisekho, ngayithatha ngihamba uyilahla la ngilahla khona. Okay, wathola uba Phela kanjani? kwafika uma esefike sehayiza nakhona engifonela cause ngaqede lapho ngasuka ngahamba. Mayifika ngifika uma uyangifonela uyahayiza ngiyambuza ngathi hayi ngiyezi. Mayifika nami ngazenza into engazi lutho ke phela ke. Lapho ulifica sasemlomeni? Manje usamshiye kanjalo khona efonela. Wayeseshonile yini? Wayengashonile. Waquleka shuthi from igazi. Wayesaqulekile from igazi lakhe saphuma. So manje-ke namphuthumisa esibhedlela. Ya umama bamphuthumisa-ke esibhedlela wahamba naye. And then kwenzakalani esibhedlela? Ngeke uthule ungangitshela ama-details. Emva kalokho-ke ngezwa esethi ngathi uhanjelwe ingqondo. And then into yakhe bakwazi ukuyithunga back noma sekulate? Ngagcina kuthiwa nje basazozama cause emva kalokho ngashiya kanjalo nami ngangithi uma ngifuna ngixolisa cause nami ngangimtshela ukuthi ngangisengithi ngiba nginendaba cause ngangimtshela izinto ayizenza kumina. Izinto azenza kuwena. Ibe ngiphikisa-ke. My goodness. But-ke awungitshele, how's your relationship with abanye abantu besilisa after wenza into kanje? Phela kuba khona nje lokho ukuthi ngingamthembi kahle hle umuntu wesilisa cause indaba ubaba lo into ade yenza kumina ibingekho right. No, iqiniso and I think-ke nokubuhlungu ukuthi uma wakho bengakukholwa. Yeah. Ubusuhlala iminyaka mingaki nayo stepfather wakho? Besihlale 4 years. 4 years. Yeah. So manje usemahlanyeni noma uhlanyela endaweni? Usasemahlanyeni okwamanje. Sasemahlanyeni. Yeah, Yenzeke nini lento? Into ya last year. Into ya last year. Yeah. Sure. So manje why ufuna ukutshela uma wakho? Ukuthi ngifuna azi ukuthi njengoba bengangikholwa nje bekuyinto le kade ngihlukumeza nami ukuze ngigcine sengifike lento ekutheni ngiyenze. So uma wakho kanjani umuntu wakhe akasanato usehlala emahlanyeni like kanjani yena? Yeah, uma umuntu ophansi kodwa ngoba umuntu wakho bemthanda ngamazi ukuthi uzothini mina. Like-ke na awukwazi nibe nayo le conversation ebuza ukuthi ishikazi ubani ungenza into kanje? Wake phela wabuza ngimntana ngigxele efonini yami nami ukuze abo ngingamnaki ukuthi uthini. Because wengazi ngizophendula ngithini nami kuyena uma ukuthi uyabuza. Then ngigxele efonini yami nginakele izinto zami. Yo, yazi yanzima-ke le babukele emakhaya. Asimthinta umama siza ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma nomama wakho? Yeah, sengiready. Manje sethi awusesiyona indodakazi yakhe? Ngizombuza phela ukuthi engakhetha indoda ayithole eceleni kunami angizalayo. Ya, ubuhlungu kona. Asimfanele. You have reached the mailbox. Okay, ithi voicemail. Ngiphinde ngizame futhi. Wena wenta kuma wakho? No, sibabili. Mabili ntombazane mfana? Yebo. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo, singakwazi ukukhuluma? Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nondodakazi yakho, uthi-ke nanginodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlalelo. Oh, okay. Okay, ngiyabonga. Ma wami, Yebo njani? ngiyaphila unjani? Ma khonto engifuna ukukutshela yona la and sengihlale isikhathi eside nayo. Ma uyamkhumbula ngithi ubaba omncane lo seyinhlanyeni? Ngiyakhumbula. Bengithi ma ngisho ukuthi ubaba omncane kuze kwenzele into ayenzeka kuyena ingoba ma wayengidlwengula nami ngangisese ngipheke i-revenge. Yebo mangiyaxolisa kodwa kwakumele nami ngiyenze lento le because nami ubengihlukumeza. Ma kwakumele nami ngiyenze lento le ngoba phela ubehlukumeza mina and mangikutshela futhi ubungangikholwa.
ukwazi ukutshela manje ukutshela ukuthi usezakalani uyazi singakhipha mina ngalelo sibhedlela mina ngaba institution Kodwa ma wayengihlukumeza phela nami. weshukumeza kodwa ungakhombisi ukuthi sesiyakutshela leyo nto ayike isho ukuthi wena lento ukuthi wayenza kodwa vele ngicela ukuthi ungamthanda ngithi Kanti nawe kumele ngize ngenze njani ukuze ngikutshele ukuze ungikholwe because ngangikutshela ungangikholwa kodwa egcineni. ukuthi vele ngithi ungamthandi Nathi ukuthi ungamthandi hayi ukuthi ngangamthandi ma uyena wayengiphatha kabi. uyaphatha kabi Yebo. ngangizokholwa kanjani ukuthi uyayenza into oyenzile ngoba wena awumthandi No, mana kumele uhlale phansi nami ungibuzisise ukuze nami ngikwazi ukuthi abo naye mawufika kuyena ufika umbuzo ukuthi uyenzelani lento ayenzayo. Mhlawumbe naye wayezogcina selivuma iqiniso kodwa nje wena wawungayingeni leyo. Kodwa wayeyenza ke. Wayeyenza kodwa. Hawu mangakutshela kodwa wena wangangikholwa egcineni. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Yo. Ma iyona indlela ade ngizokwazi ngayo ukuthi ngikhulume nawe makuthiwa kade ngiphambi kwakho ngabe ungenzani manje njengoba udinwe kanje. Ngizobuya. Ngiyaxolisa ma. Yo. Kodwa ma ubuzongenza ma benqina cha ma bungasona isilima. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Yo. Ngiyaxolisa ma kodwa nawe kube wangikholwa kusasekuqaleni ngisakutshela ngabe yonke lento ayifikanga la. Kulungile-ke angikholwanga usuqala but usuke kungiyekele lokho lesikhathi ngitshela ukuthi kwenzakaleni. Manje wena ushona ngangibulala. Ngeke ma ngeke ngize ngikubulale. Uyingane yami kahle. Ngiyona ma. Ngisayiyona namanje ngeke ngishintshe. Hayi bandla angikholelwa lo ngitshela wena namhlanje. Ngiyaxolisa. Angikholwa. Ngiyaxolisa ma. Yo. Sawubona njani? Ulungsta. Ngiyezwa lana ukuthi indodakazi yakho iyasho ukuthi kena yazama ukutshela lolu daba. Kodwa ke uyabona imphumela yokuthi ungayilaleli ingane yakho isimibi kanjani? Ngiyayibona kodwa manje lento bekunzima ukuthi ngikholwe kodwa siqale vele bengamthandi. Lokho usungamthandi. Uthethe impela ukuthi wenze into kanje ngahlanganisa mina vele akamthandi. Ungavele indlela ukuthi angiyeke. Kodwa phela kwakumele u-investigate ucheck-e. Khona kukhona unendezo khona kodwa nje Ya. Hayi phephisa ke kodwa ke lapho ke emahlanyeni usenjani yena? hayi usuku kuba wena. Hayi asithembe ukuthi ke na uzolulama abuye azobona amacala akhe. Hayi kwamina nje angisekho right manje. Hawu phephisa. Hayi no phephisa. Siyabonga kakhulu. Okay. Uzizwe unjani ngoba usumtshelile? Yo sekuthe kancane. Noma kusamele ngiyoqondana naye nje. Kodwa akusafani nakuqala. What are the chances ukuthi ahambe utshela umndeni ngababa omncane wakho? Angiboni ngeke ngibone ukuthi umama onjani just kwamina akangithandi. So do you think mhlawumbe angase babone le show bangawufaka u1 no2 ukuthi hayibo?
siyayazi le ndaba. Kodwa phela akayikho nami into engizoyenza nami bengihlukumezeka. Uhlukumezeka. Yeah. Hayi. But ungathini-ke kumuntu oyingane naye uhlala no-stepfather, u-stepfather omthinta ngendlela engaqondakala zamrape? Ungathini kuyena? Ngamtshela ukuthi ngamtshela kona mina ukuthi bandla ngicela ukuthi lento isasondele isaseduzane kakhulu nje yashesha amtshela umzali wakhe. Maye ngamkholwa amtshela ukuthi ma noma ngelinye ilanga ungazama ukuthi uyiphumise but kodwa ube seduzane khona uzoyibona lento. Kungabe ngathi mina mhlawumbe ngihamba amanga. Do you think ukuthi kukhona okunye okungcono ongakwenza kunokuthi unquma umphambili umfaka emlomeni? Yeah. Wawucabangani uma unquma umfaka emlomeni? Yini eyiringi ekhanda lakho? Ngathi kuya mase ngikhathela kakhulu wasesekukhona kwasekuphithana ikhanda. Mangazi usimele ngenze njani. So uma ucabanga yini okungcono ongakwenza? Noma ngaye emaphoyiseni ke ayosho ukuthi Awungayi emaphoyiseni. yeah. Yeah, no. Yo, sometimes ngempela asimele kusilaleli ingane zethu mayikhuluma zibi ukuthi hayibo kwenzeka ukuthi nokuthi ngoba zingagcina sezenze izinqumo engaphezulu. Ezinye ziyayibulala ngenxa yalezi zinto ngoba ibona ukuthi ke nayibo umzala kangilaleli. Sebazala senzeni kangcono silalela ingane zethu. Sibone la singasiza khona kungaze kube khona umonakalo. Siyabonga kakhulu ukuthi uBlack Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungsta, ngithanda kakhulu.